Njengamanje nginemunye umholi okhona la eThekwini abenza izinto ezinhle ezimangasayo, but kuningi okwenzeka la eThekwini esingakwazi. Unolwazi lwakho ubaba. Baba, ngiyakubingelela kwiNtuzuma TV. Hayi, ngibingelele ababukeli beNtuzuma TV. Ngibingelele nje netheku lonke nabo bonke nje abantu lo mbukiso oyofinyelela kubo. Igama uLinda wakwaVilakazi, omholi weNani Political Organisation ebizwa nge-Azania Youth in Action. Baba, ubize i-briefing namhlanje ye-media briefing. Awukuchazele umphakathi nje kahle kahle ukuthi yini le kukhathaza kangaka uze uthini awusibize siyithimba le-media. Cha, umholi we-Azania sibize i-media briefing namhlanje la eBlue Waters. Izathu sokuqala esenze sibize le media briefing ukuthi kunokulahleka kwemali la emkhandlini weTheku. Esizamile ukuthintana nabantu ebesinethemba lokuthi bazolekelela, kodwa siyabona ukuthi bonke abantu abathintekayo abafuni ukusilekelela. Kuneyinkampani eziwu4 ezidla imali enkulu kakhulu la kumasipala weTheku ngendlela engaqondakali. Igama lezi inkampani yokuqala uRGZ Project, eyesibili uNethezeka Trading, eyesithathu uLukhona, eyesi4 uSibonimbali Group. Lezi inkampani zi-invoice imali enkulu kakhulu kumasipala weTheku for the past few months kwi-financial ka-2025 no-2026. Sabhala incwadi-ke sabhayela uCity Intelligence and Investigation Unit elidwa umnumzane uJimmy Ngcobo. Sacela ukuthi asenzele lolu phenyo. Saphinde samcela ukuthi asi-investigatele i-Triple S system. Kune system eke yafika la kumasipala yasebenza for the past 2 years. Yadla imali nje ngaphezulu kwa-20 billion ehambe through leyo system. So samcela ukuthi sicela bayi-investigate leya system yonke. Leya system ke iyayicontrolwa kakhulu abantu baka SCM. Sase simcela ukuthi asenzele i-lifestyle audit yabo bonke abasebenzi baka SCM. Then wangakwenza lokho. Kune-system entsha futhi abayi-introduceile ekhokhelwe enkulu imali, kodwa i-system yakhona ibingekho functionally. Sacela ukuthi no ake ime kwenziwe uphenyo. So makwenziwe uphenyo ke makune contract iyama ukusebenza. Makwenziwe uphenyo ke makune payment iyama. Makukhona nje yonke into iyama. Kodwa kwenzekile la alukho uphenyo bona abalenzile ngoba sibone yonke into esasikhulume ngayo iqhubeka nje isebenza. Futhi nibone izinto zonke iqhubeka sisebenza the way beyisebenza ngakhona, bekungena imali. Ubukhona umsebenzi obuqhubekayo like uthola ukuthi it's a project construction or anything that involve ukuthi kusetshenzwa or it's just ukuhamba nje kwama payments only. Okay, ayahamba ama payment, kodwa sikunothisile masibheka isystem isitshelile ukuthi imisebenzi yabo eminingi ayinawo ama-attachment. Ukusho ukuthi-ke njengoba besicela uphenyo nje besifuna abantu abazoke basingenele deep basibhekele ukuthi kungani lezi inkampani zingenawo ama-attachment, kanti izinto zabo zi-approve kanjani kuze kube ne-order, ngoba kuze kube ne-order kuba ne-paperwork ebakhona then bese kuba ne-order. Kodwa la okwenzekile there is no paperwork, kodwa kunama-order, kunemali ephumayo. So besicela lokho ukuthi ake bake asi-investigatele nokuthi-ke lezi inkampani masibuka iTheku lonke I think nike nabona ukuthi beba-complain abantu ama-contractors bevala ama-depo, bevala i-department yaka-payable nje. Kuye kwaba nomsindo, kunabantu abangakhokhelwanga from uNovember, kwathiwa izinto azingene kwi-system entsha. Obekwenzeka-ke lezi inkampani zona awakaze ama-payment azo ame. So every month bebehambela nje no 100 million
sisikhathi 70 million every month from November kuze kube imanje ngoMay. So from umhla ka 14 April la khona esasukuma khona sabhayela o-CIIU kuze kube namhlanje sekukhona enye imali futhi ephumile elinganiselwa ku-47 million okukhombisa ukuthi alukho uphenyo olwenziwayo nje yonke into isaqhubeka as if akwenzeka lutho. You've approached the public namhlanje. Ngeke nazama mhlambe ezinye izinto like public protector ukuthi nikhulume no public protector or nise straight einkantolo udaba lenu or mhlambe nilise naku le commission ekhona njengamanje because kunoMadlanga commission the public is seeing what Madlanga commission is doing kwamanye ama departments bavundulula konke ungcolo okwenzekayo. Have you approached some of these departments? Esikwenzile thina njenge-Azania masibona uCity Integrity and Investigation Unit behluleka ukusebenza si-approach u-SAPS sawuvula icala lokuhluleka kuka-CIIU ukuvikela ukulahleka kwemali yomkhandlu weTheku. So i-case leyo sayivula ngomhla ka 1 enyangeni yesi-5 kuyo le ku-2026. So masivula i-case sayithola i-case number case number 13/5/2026. I-case leyo kuze kube namhlanje ayikho way forward. Masenza i-follow up basitshela ukuthi hayi i-case isihambile yaya ku-province yaya kuma-Hawks yahamba zonke lezo igaba kodwa akukho okukhombisa ukuthi kune way forward. Esikubonayo nje sibona ubudlelwane be-CIIU no-SAPS buqina kunakuqala kusho ukuthi nje seba ne-communication entsha asazi noma kusadiscusswa licala lethu noma sebayixoxela nje izindaba zabo kodwa thina sibophe wona uCity Integrity and Investigation Unit. Okunye sakwenza njenge-organization sabhalela u-city manager okay obvious sabuya sabhalela u-KZN forensic ukuthi cha ake bake bangenelele bayithola ke email yethu ngoba sayenza i-follow up kodwa abakaze babuye kithi kuze kube namhlanje. Asigcinanga lapho ke sabhala incwadi sabhayela e-ofisini likaNdunankulu umnumzana uNtuli ukuthi cha siyacela abalekelele bangenelele. Insizwe sayithola lapho yakwaDlamini ngoba ngashaya ucingo oqala before insizwa leni yasinginikeza i-email samthumelela ukuthi siyacela ukuthi uNdunankulu ayithole lento. Akaze babuyele kuthina kuze kube namhlanje. So sizamile no Cocta futhi ngokukanjalo naye samthumelela i-email bayireceiver kodwa bakaze basho lutho kuze kube namhlanje. Bezitha ngenxa yesikhathi ngicela sibambe la but before sivale ngicela nje ukubuza ukuthi how do you feel, is your life safe ngoba emva kokuvundulula such things and exposing it? Impilo yona ayisaphephile njengamanje ngoba esontweni nje eledlule SAPS uke wahlasela abaqaphi bami la behlala khona babuza ukuthi ngihlalaphi kodwa ke kwadlula lokho. Izolo ebusuku kubonakala imoto ezimbili ezingama-7 zimile lapha la esangweni la ngihlala khona. Ngithola ucingo ke sengifonela umakhelwane ukuthi hayi nazi imoto la ngenhlanhla ke bengino 10 minutes ngiphumile kodwa nje bekuyizolo ebusuku between u9 kuya ku10. So kodwa ke phela akukho singakwenza impi mase kanje akusekho ukuhlehlela emuva ukuthi siye phambili nje kuyobonakala khona ukuthi iyozala Nkomoni. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sinduzuma TV siyabonga sekufisela okuhle konke ngale jeni osuyiqalile. Siyabonga nathi kuyiNtuzuma TV. Siyabonga.